Sithanda ukuphatha sonke, akekho engafuni ukuba umphathi. Okhuluma naleli laqala leli ogcokayo. Akekho engafuni ukuba umphathi. Yikho nje lokhu wahlakaza ukuthi sisiba ngapha. Ayikho ofuna Kahle ukuhlonipha kahle omunye. Ugqoko lwabo izi-meeting, saya endaweni yomunye ubaba wakwaSithole laphana, wayesebenza kuleli jele ejwayele ukuyodlala kulo ibhola. Sayohlangana endlini yakhe lo baba. Masifika lapha, ugqoko bayihlanganisa zonke ezebhola. Ushonile-ke emavikini ambalwa adlule, sekubuye emakhaya kuzongcwatshwa ibhola. Afika athi ngigaqala inkulumo, hayi, ngithi mina, bafowethu, sesilahlekelwe-ke manje ibhola kaJikajika, senze njani? Waqala ukuvela ukuba abaphathi. Wena ngika, wena wawumngani wakhe uMgqumeni, awungelona iqembu laMgqumeni, muzi ukuthi sizokwenza njani, thani nizokwenza njani ngoba wena